I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amalotho, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithinto abantwana. Siyabingelela Babu Dokotela, Babu Isizwe, Babu Jabulile. Namhlanje siyashutha sise dark room, studio number 1, sebhilidini elide kubizwa Nedbank House buildings ise 19th floor. La eshuthela khona umgaqo corner of Queen Street and Albert Street. Siyathobeka. Dokotela, siyabingelela kakhulu, siyathokoza kakhulu nokuba nawe namhlanje nakubonile bonke nje abantu ababukela iBabu Dokotela TV. Babu Dokotela, namhlanje sokhuluma nje into ebalulekile kakhulu. Ivulandlela ngiyazi ukuthi ke ezinye izinto lezi ejulile ezivula ngempela indlela. Kufanele ukuvuleka mkhulu. Ivuleka kucaca. But Dokotela, ake sikhulume lento ebalulekile. Uma sokhuluma ngomuntu wasekhaya owadlula nowashona, kodwa ukushona kwakhe kwaba ukuthi nje ushone ngenxa yezifo ezithathelanayo noma esulalanayo, lezifo ezikhona namhlanje Dokotela. Umuntu onjalo uyagezwa. Baletha gezwa. Why lo muntu loyana okwakhe kuhlukile ngoba isifo sakhe sasi-contagious ngiyalenganisa. Meaning that ayikho into ozoba yiyona engane zakho zingabe yiyona. Meaning that le poverty okuyona nengane zakho uzofunda ziqede kodwa zisebenze still futhi ngenzeke lutho kunogogo laphana owahamba ngedliso yanga kwakuthiwa idliso kanti kwasezazi nomuntu omdlisile anti cha ube ibanjelwe nje iTB. Naye futhi ayithola emndeni nalo futhi wahambe wayisiza umuntu leTB ekungazi ukuthi neTB kanti iyona kwathiwa idliso. Lo muntu loyo uloke ehluphile kanti ufuna ukuthi ageze kunomuthi ke siyisebenzisayo ke uma kugogo kubaleka kakhulu umgano. Sufake uma mesenza lonto uma ukuthi wesilisa sifake imithi yomuntu kodwa ngenzela ukuthi singathathi into eyodwa imithi eyodwa sithi hayi ngokuthi abantu somgeza umuthi ogeza umuntu no nokuhlo wesifazana senze nomgano ngapho kuyisizo senze wakhona uma futhi kwakuumntwana owahamba esesebusheni eseyintombi noma seseyibhungu nje kunendlela futhi esesenza khona senze umuntu ekuthiwa umlungu umbabele uma kugezwa labo bantu labo. Siyabonga Babu Dokotela, siyathokoza kakhulu Dokotela. Nakho ke manje ke umuntu useshonile uthi Dokotela kubalekile ukuthi umuntu maseshonile utshala ubhontshisi ethuneni. Yini imfihlo lapha ukuthi uhambe utshala ubhontshisi ethuneni lomuntu oshonile Dokotela? Ithi khona imfihlo khona lapha. Labona lo bhontshisi oyingozi. Sithatha ubhontshisi omhlophe lo jwayelekile omhlophe, sithathe iwonder beans, sithathe iyoli, sithathe umuthi ekuthiwa isibulala zizukulwane. Mase sithathe nalento ke. Mase sizame ngayo yonke indlela ukuthola ifootage yakho. Sizoyithola ifootage yakho ku Facebook, ku Instagram, ku TikTok la osuku uthumela khona isithombe sakho. Mase sisiprinta hayi ngephepha, sisiprinta kube ifoto qobo lefoto. Sizoyishisa lento siyifake la, mase siyishisile sayihlanganisa kahle lento le. Sizothatha amanzi esidumbu siwahlanganisa lento mase siyithunini. Sifike sigqiba lento ethuneni sithela amanzi esidumbu mase sithatha amanzi lawa u2 liters siwathele pha. Sithi njengamanje usibanibani. Uma kuqhuma lokudla lokakudlayo akahambe emhlabeni. Into ezokwenzeka lento siyitshala sifuna ukuthola amathuna kaMasipala. Izothi imiqhuma lento uMasipala afika ishaya ngomshini ihlakazeke. Kuthi uqhuma ibhontshisi akushaya ngomshini ihlakazeke. Angeke ulithole usizo. Noma ungaya kuphi ufike lo nyanga engasekho. Mufika lo muntu uzothi usevalile. Izothi isuka lento imikushaya musu uthi ukudla sakuthanda ukunukela kambi. Angimanje ulobhontshisi lento ezokudla lezi. Then siyaqala ukudla ukunukela kambi and usiyahamba ke emhlabeni. Lonto iyingozi and then mebekubulala uma sakha ke umuthi wenhlanhla sithatha leyo nto thina iyoli singalifaki isibulala zizukulwane singasifaki amanzi esidumbu singafaki into esiyenza thina sithenga iqhude siligqibele ethuneni liphila bese sitshale lezi zinto lezi nalomuthi lo la suke sikuvusela umuntu ozosebenza ngaye
ukuthi usebenze engisho ukuthi lento ofuna uyazi ukuthi ishayiya phambili ishayiya emuva Babu Dokotela bowesizibojabule siyabonga Baba Dokotela sathokoza kakhulu siyabonga kakhulu ngalokho hey kuningi kuningi but Dokotela yazi ukuthi ngikhona into engiyifunda Dokotela nangawe uqobo leyo ukuthi ukukhuluma nabantu nokwazi ukuthi abantu bekulalele bekuzwe bekuthande kunemfihlo ethile nje yakhona yes Dokotela hlasiba sikhulumele lento ukuthi kwakhona nje ukumentorisha abantu nokukhulisa abantu ngabe calling it is a calling how it is a calling because when ukhulisa abantu most of the time abantu abacela ukuthi uba mentorisha automatically bayalinka kuwena wena if uprovoke abantu uthi hayi woza ngikhulisa then awunayo gift when une marketing mentorship thereafter abantu abamentorisha they don't last long because bagcina bebonile ukuthi ushinto eyodwa bonke abantu which means lento uyithola ku social media now ukuglisha kakhulu ama motivation speakers lento ithatha uzoyifida bona athi lento ngizwe nje shows bani okusho lo muntu nje vese kuphela kanti i-mentorship iyodwa it's a skill that is only given by uNkulunkulu kuphela and ekumentorsheni abantu wenza ukuthi babe independent bangadependi kuwena ngoba most of abantu abasimentorisha bafuna ukuthi sibe dependent kubona kuphela uma usuka athi hey angisakuthola ucingo mekufonela sengathi manje ufuna njalo mekufonela uhlezi uyi-call center uhlezi ukhona and then awusangivashile ndoda kanti saxabana yabo lo muntu ufuna njalo uhlezi report office lakhe engathi seclinic ngalondlela ke i-mentorship iyodwa it's a skill is a gift that God deposit kuwena and then akuthembile ngakuthi we are not going to mentorship people and still train them and make them poor again engisho ukuthi I have mentored people I've made people I've rescued people akade sebelahlekelwe network completely abona ufonelo indoda endala enomuzi wayo iboleka u500 rand ithi ngoba ingane ibiboleka u300 icela umbola lo 500 uzonika ingane mase shaya nekhadi lagesi bazodla ukukhanya yini and when you mentor that person will never ngaphinda iboleka imali kumuntu uzobe sekwazi ukuhamba ngeyalo nezifundiso zakhe akwazi ukuphila impilo engisho ukuthi kubantu asuke bene mentorship abantu asuke bengafuni udepend kubona and abantu abangafuni ukuthi bahambe bekhuluma kubantu bathi mina usibona abantu abamentorishwa yimina usibona nje abantu baphuma esandleni sami those are not mentors abantu esuke nje begross abusing is pure esisibiza ukuthi i-human engineering uNkulunkulu ethi nakhanda abantu bami wena uma usungazi ukuthi abantu abakho siyabonga Baba Dokotela sathokoza kakhulu lokho nalokho just nje let clarity ibaluleka kakhulu ukuthi umuntu understand ngayo Dokotela siyabonga kakhulu hey Dokotela yazi ukuthi sikhulume kakhulu ngayo into ethinta imali nokuthi umuntu abe nemali kungaba isigubhu kungaba isiqhoko semali kungaba yona yonke into umuntu okumele ayizame ayenze ukuze abe nemali nje imali ibe khona but Dokotela uma uthi ake sikhulumele indaba leyo ukuthi lo muntu lona udumo lamakhosi uyakwazi ukugeza uyakwazi ukugeza ngawo ucela imali kuwona Dokotela ithinta khona lapho ngakwazi ukugeza nje ngawo lo muntu lo udumo lamakhosi bese ngiyakwazi ukuthi kuqaqeke kuvuleke ake sibheke qala ukuthi udumo litholakala kuphi yindaba pho abantu bengakhuluma ngabadokotela uyithatha phela eshowa awu scamming aso udlala ngathi abantu abaphatha udumo lamakhosi ongabathola baseParmela eMozambique uyakwazi ukubathola abantu abanodumo lamakhosi abantu futhi basezavara bayaliphatha udumo lamakhosi abantu basepemba moya ngase reserve uyawuthola lo muntu othu udumo lamakhosi lo muthi loyana umuntu owenza inkosi ukuthi idume umuntu wenza abacula ukuthi badume but usungafuna ukuduma usukufuna ukuduma financially then ke lo muntu ke siyamnikezela umuntu sithi akahambe ayogeza ngodumo lamakhosi but abantu abagezwa ngodumo lamakhosi we got proven fact abantu asuke bezothatha isiqhoko semali abazothatha isikhwama semali into nje uma ezothatha into enkulu ngimkhela into engangethi spoon nami ngoba angizohamba yonke le ndawo ukuthi yakhula lapha ngahamba kwafa imoto yami lapha yasala khona engisho ukuthi ke umuthi lona oncikiselayo ongikusela kodwa umuntu obantu asuke bezofuna imali la ekhaya bagezwa ngawo ke akuyona into engisenze iphose ukuthi ngihamba ogeza no we don't do that siyabonga Baba Dokotela sathokoza kakhulu Dokotela kunesingisi esikhulunywayo la eminyango esithi show me your friends I will tell you your future wow bese Dokotela ke mhlasimbe ake sikhulume Dokotela leyo ukuthi kungenzeka nabangani bami ke labo ke babe nenkinga babe nomona
about my progress in life ke manje. Yet isingisikhuluma kanje, show me your friends, I'll tell you your future. Bengenzeka ukuthi bayididise ifuture noma khonto kumele ngiyenze lapho. Yazi lento deeper than that. Uyabona njoba usebenza kulesitolo esinamagama abovu. Upheka ku till number 1 nentombi yakho ishaya ithile ku till number 7. Ikuthanda kabi ngoba vese nihola ngosuku olulodwa. Niboleka la emsebenzini kumuntu oyedwa imali. Uma uboleka u500, uma uboleka u200 rand yazi intombi yakho kade uboleka u200. Kusho lo 200 ngizosenza lo. Ijabula kabi ifini kuyibhayile nganayo. But imisizozo ukuthi uthe usiswakho lo owumisi ufuna ukuthi uyokwenza ufundela ukushayela ucode 10 iba nama question ukuthi awuzwe ngani usisi ukuthi ufuna ukushayela ubuze uqala uzwe ngani ukuthi ufuna ukushayela kwayo ntombi yakhe ayifuni ukuthi uprogress ulungula ngifuna ukuthi ubuyi understand ejealous ukuthi ihamba icina kuphi isuke lento izozofika kunkosikazi wakho ujabula kabi njoba usenzela ko pavement nishalela nje umgaqo nje endaweni inini niclean icento phela uyamjabula ngoba uyakubona uphuma la ngo9 nisebenza sebantu basenza forwards laba bantu angithi laba basezela emakhaya and then mase umusofonela umfowenu ethi ucela ukuthi uzombhekela umsebenzi la erank unamatekisi una manager wakhe useya drive umuntu uzombhekela umsebenzi usuzoba nemali phela manje iyamwarisha lonto and then emva lokho umfowenu akunika amatekisi athi hayi bamba labafu ingiphatha kabi lonto the reason why ikuphatha kabi ukuthi usuzoqala manje usiza uma wakho lento kade ungayenzwa phela ubungaholi imali la and umona lo yamona uba khona yonke indawo there's no one okuthanda uma uprosper ubobona emsebenzini uma uthuloviswe ukuthi unethumba uzasho umqashi athi hayi hlala lo 3 days kodwa ubuye mesele ingcono kwavese ngeke ithumba liphele ngo3 days but emsebenzini ukwalova 1 day ngoba uyobhala eUnis u1 day bakutshela naseqhashi ngenza isikole ekhaya because bayazi ukuthi ungasuphume la uphuma usuyinto engcono ngalondlela ke iprosperity people that are surrounding you they're very jealous about that that is why umkhwena wakho abe ejali kangaka umuntu esifazane mekubona ukuthi uyafunda yini ohlezi uyifunda uthi no ngenza kanga register ngithi ngibona ngihlele ngenza ukuthi ngifunda online awutshela ngusuyafunda awuyini wrong phela ngifunda online ngifunda ngila endlini lo mama wenza teaching online and lo mama lona wenza iHR online and then uyosukuma ngoba esobhala eUKZN kuphela lo wakho esifelisa akazoyivuma lonto because uyaprosperisha no one like to see you prospering people they want to getting reduced usubmita ngaphansi kwealtar yabo at all times even your friends especially these people that you so called a friend believe you me they can try everything the day beza ukuthi kuthiwa uyoba iDeputy Speaker la idozana eMaritzburg bangavusa indaba ezindala bathi hawo lona kade enza ukuthi sebekhuluma into yona ukuthi nizenza ngoba nabangani sebekhuluma lo webuye wenza ukuthi lo webuye wenza ukuthi kuthiwa awushitshelanga comrade ukuthi kanti wenza ukuthi ngoba ufuna noma yini ezokudicela lapha phansi ukuthi ungaqhubeki naleyo engisho ukuthi your prosperity is a threat to your so-called friends or nearby people. Do not be proud about it. Be concerned. When you leave them as your friends, they're becoming your closest enemies. Babu Dokotela, Babu Dokotela, siyabonga. Dokotela siyathoba kakhulu lokho. Hey, I think kumele senze something la Dokotela sibavale ngenye indlela nje. But Dokotela siyakhuluma indaba yokuphumelela empilweni kubaluleke kakhulu. Asikhulume Dokotela ngalomuthi lona ke iphengula. Sikhulume ke ngomdonso wemali ndawonye ukuthi iphengele umdonso wemali ndawonye kusebenza kanjani nokuthi mhlasimbe ubani ukudingana awudoda ukuthi losichaze kahle kahle yonke into esikhuluma ngayo iba yi-all in one noma ikhetha abantu abathile ukuthi lona ke engawusebenzisa ubani bani lona engawusebenzisa ubani bani noma nje uma sikhuluma ngomdonso wemali ohamba nephengula phakathi kahle kahle ufuna labantu laba sidile nalabantu noma usebenzela labantu laba Dokotela. Ya umuhle umbuzo wakho ngoba kunomuntu ohamba icala akayidinga iphengulula awudinga umuntu zamani lana sikhuluma nabantu abathi Babu Dokotela anginandaba nezitho ezohleze zikhona ishuthi lento esikunika na ikuvikele ithini but wena idila nokuthi lento wena ongenayo ibank because la ufuna uhlonishwe khona ufuna uhlonishwe ebank uyabona ngayenza umfanekiso ngathi the symbol of poverty in South Africa it is known asikwazi ukuthi singaba nabantu abawu20 million abanama savings account ka Capitec ayikho check account
ayikho business account. If usinama capital kusenabantu abawu 20 million, that shows ukuthi bayidinga kanani umdonso wemali because sekucaca ukuthi abana ama check account, abana ama business account, abana private wealth. Labo bantu labo badinga umdonso wemali. Mase kunika iphengululo sifuna ukuthi ukwazi ukudonsa imali ngotikolosha. Ulale phezulu kwawo lento le uyithatha mase uyiphonsa emanzini. Mase ukuthi lamadoda amafisha lapho kube iwona kukhulula kulesimo sokungabi nemali. It's embarrassing. Ungakusho konke lokho kodwa uthola ukuthi ibank alikuhloniphi. Funa ukuhlonishwa kakhulu as ibank. Ibank ifuna likuhloniphe ngalondlela ke make sure that command ibank ukuthi ibank likuhloniphe. Babu Dokotela siyabonga. Ama Dokotela shulu indawo ukuchoma ngokuthi usebenza kuphi usebenza. Ayisebenzeli thina lonto. Sibuza ukuthi ibank ihamba kanjani. Dokotela sathokoza kakhulu. Dokotela mhlawumbe ke asikhulume yona leyo ukuthi ke naleyo ke manje ke umuntu sekumele ke sesikhulumile ke ngemali. Uma sokhuluma Dokotela ngevulandlela elivula umsebenzi. Sebenza imuntu longuvulayo. Lo msebenzi engosebenza mina lo wami Dokotela ukuba upheka. Lo ukuba umashanele la emgaqweni, lo ukuthi udokotela emgaqweni ngihamba ngale truck engileke ngaphandle. Mhlawumbe ngiyadinga nami ivulandlela nalo futhi ne class noma elama business elabantu noma nje nakhona uma ngikhuluma ngomsebenzi even nalo wami engosebenzayo ngiyadinga ivulandlela Dokotela. Sisenza kakhulu ivulandlela. Into esiqale siqale sifake umuntu ekuthiwa umalele wemali sifake usigwilo wemali la uzoqhuma ngawo. Uma usuqedile uma usunikezelwa ivulandlela. Ivulandlela ke kuloko silenze ukuthi labe libe more friendly to use. Lento uzogeza ngayo. Phela ugeze ngayo ukhulume ngemali. Ugeze ngayo ukhulume ngemali kuphela. Ayikho into uthi uzogcaba wenzeni kodwa ugeza ngayo. Imisisi ibuyise even abantu abadala ngabe abazi ukuthi akukho usibani banokuthi bakunika ifomu kaHulumeni ukwazi ukuthi uapply uthi awuntoda ngangigcinene athi yazi ubuya manje engqondweni yami kanti liyanto bogeza ngayo ibuyisa abantu abadala nalabantu bayeka ama ex verse ayibuyela then ke sikunika ke ngalodlela ke ivulandlela ukuthi ithongo likuvulele izinto ebe yimile empilweni engabe ziyakusiza. Babu Dokotela bobiso zibojabula ufana project ekhetha umlungu siyabonga. Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amalotho, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana.